Sanibonani bafethu, igama lami uSithembiso Mlondo ugatsheni babenye out. Namhlanje kumhla ka-10 April ku-2026 sila e-Stable Theatre i-birthday yami bafethu. Josihlangene lana-ke sizo-celebrate usuku lami lokuzalwa, kodwa si-celebrate in a comedic style because as a comedian ngike ngahlala phansi ngabuka ukuthi yiphi le engayi-celebrate ngosuku lami, bese ngabona ukuthi azini let me use the way I know best. Bese ngathi okay, let's do it like this. So you can expect some crazy lineup from comedians. I have comedians, amaningi, also poets, also the musicians, they are here. So it's gonna be nice. Stay tuned. Wow. Making a mega go is so that's a very good skills. Actually. Mind I mean, I'm going to say now. When I go enter, I feel. What is back heads in. So yeah, I'm from Pietermaritzburg, and I'm very proud to was in Pietermaritzburg. There's only one reason. No, it's really close. The reason why I should do this because Pietermaritzburg, Umanga Wednesday and day, right? It's going to win a room. So yeah, Pietermaritzburg is a corner easy. You're getting Pietermaritzburg. Even show Dala Mishaba about Pietermaritzburg. And then put in the Bible. I'm getting a component by Belen to Adam Ben on Eva, but better than Timina will be. I say it in the Pietermaritzburg. So there's the day when I is Talago. It's songs over Mugela, the Nakanim Bond, still shooting an umbrella, the Sandman Design. When I did that, support especially over the poster and also it was the capability. But I really appreciate you, Kakulu, Ugutin Maziluti, Ning supporting Sulam Kuranga, a man bear, I'm going to have a Kulu board. But I'm very honored and thank you. Sibenza naye ngempela namanje sasebenza naye ikhuthele ngempela njengobuzwa ukuthi iseyindaweni eziningi kangaka la isebenza khona. Hayi asinayo inkinga nathi njengoba nje nathi simphethe naye uphethe khona futhi la phethe khona yonke indawo. Namhlanje sizothi pro. Ndoda madoda siyabonga kakhulu usikhandla kwakho nokuyinikela kwakhe umsebenzini wakho wenzayo. Sifisa sengathi ke ungakhuli ke ngomzimba kuphela kodwa usabalala umsebenzi wakho. Kule project esiyisebenzayo ngifisa ukuthi siye international mngani wami. Ngithembile kakhulu uyazi ukuthi siyaqabana nalo sebenze office yena senzele PR banikwa abantu uyazi ukuthi siyaqabana kodwa siwesiqatshanisa umsebenzi sifanele ukuthi umsebenzi siwenze ngendlela hayi bayawenza shame umsebenzi. Siyabonga kakhulu pro uNkulunkulu akugcine uNkulunkulu akuthobise njalo uphakama umsebenzi yakho. Namhlanje sizothi awuphakame kakhulu umsebenzi wakho
utheke uvuyo asikuthekele ikheke akusho ngomini kusho uvuyo noxabana naye lapha e-office cela limshayele ihlombe nanti-ke ikheke esikuthekelele wena pro sithi-ke ujabule nabantu bakho bathandayo ney'thandwa zakho zonke iphumile namhlanje ukuthi sizoba nayo namhlanje la emcimbini wakho abazali bakho mabekhona abasesontweni bonke nje enabo mina ngizongixolela sengiyahamba bona futhi opro laba abaphinde bangikhetha bangifaka esigungwini senhlangano yababhali uSiba so-ke sinomhlangano wababhali ejozini sokwethula ibranch yakhona kusasa kusho njengoba ngisuka manje nje ngiphikelele ejozini sengiyahamba kodwa ngithi pro jabulani nibe right uNkulunkulu akugcina akukholise ungakhohlwa ukuthi ngomsombuluko siyasebenza ukana besukusho buyo uvuyo uthe uzomculela ngifaka spotlight nokabe anginawo amaningi mfethu uyazi mina nawe ngithume nje wasizi but then nje ngale khekhe nje sithi kube umzwa mkhulu hayi Zoxabana yaphatheke no ish ngiyabonga kakhulu no sengisakhamba no ngiyabonga kakhulu ngekheke because bengiworried kakhulu ukuthi iphathe njani lengenakheke awuyikheke sesine so I really appreciate kakhulu party because ngibusise yabona sibonga kakhulu esiko oh yes kodwa kanjani siyathola incwadi copy ngiyathemba ukuthi sonke sesinayo masingenayo incwadi i-250 kodwa laba abadala bazoyithola ngo-200 ngokusebenzisa igunya lobu-birthday boy ngicela umfundisi wamashanje amagama amabili amathathu yes this is umfundisi wami uDr. Swani Msomi udume ukuthi ufohla amafohla uyafohla yena umfundisi ukufohla ukuthi noma kunzima kufanele ngifohle ngiyazi ukuthi kukhona nabanye nje abefundisi abakhona la endlini aya kakhulu waflaya ngalendlela ukuthi thina besingaphandle wamesana wasidlula i-publicity wagijima lokho I mean, the way enza ngakhona you can't even contain yabona umuntu njengopro umuntu ongakwazi ukumcontain umfanele endaweni eyodwa because uNkulunkulu menze waba i-gift to our generation and njengoba i-gift to our generation ngithi nje pro uNkulunkulu akuphakamise baba let your gift make room for you njengoba nje we uthe from prison to palace ngathi uNkulunkulu ebethi nje njengoJosepha bazokufaka emgodini uphinde uphume ungene epalace ungene lapha yakwaPotiphar uyovalela elokhu prison but from prison njengoJosepha uJosepha umuntu owamlophisa unkosikazi kaPotiphar wathi mayisesuka kwi-prison wanyuka kakhulu wayoba ngaphezulu kwaPotiphar owayemphethe so waba ngaphansi kwaFaro because kwafika uFaro bese kuba uPotiphar then bese kuba ama-governors akhona e-Egypt so wena you went to prison from prison you went straight to palace and ngicela ukusho ukuthi you are dominating what God has given you awuvumanga ukuba sorrowful awuvumanga ukuba discouraged but what you did you stood up wathi yabona angeke ngize ngithathe into negative wasebenzisa leli verse lithi all things work together for good for those who to us you become a living witness angaze ngimbone umuntu positive njengawe
who changes everything. You make iBhayibheli laba practical. Nami njengomfundisi ngiyafunda kuyena. Because he's so powerful ngalendlela ukuthi ingqondo yakhe nje ivuleleke kakhulu. And ngiyajabula ukuthi namhlanje a celebrate ngento ayithandayo. So it's your time to shine. I pray ukuthi uNkulunkulu akuphakamise kakhulu kuqala. Ngendlela azokuphakamisa ngayo ungayizweli naleya minyaka yokuba lapha ku prison. Umesane ufly like an eagle. Yabona eagle ayibangiswa umuntu lapha phezulu. Ifly iye ifuna ukuyakhona. Thank you very much for this opportunity. Ikareta TV is nje shine on and fly. The sky is only the limit. God bless you. That's some shares and they go to pro. Are you ready for waiting? I see Panel City 5, 4, 3, 2, 1, waiting! Kazusashinapi unembeza wezinsizwa. Kazusashinapi unembeza wezinsizwa. Khulumelani phezulu bafethu anginizwa. Asisabamsene yini majongo manje namdida. Ngitsheleni nisidleleni esabisini. Wabe ngithi ngisibekile ngisongile asibona sesinqini. Bese sonke sinani sidla amagwini. Nasitholela isikwa kweqeqeni asidla. Hoyina lezithombe zaso bese sithole album. Naso-ke police asikuyami epeniko album. Uma sesiphangana isikwa sabo ukuthi ngosala nami. Nisidele isikwa sabo. Sika nopoet kana sengona. Ngiyangena ngombe. Ngiyangena ngombe deep nje phezulu. In the wee hours of the morning I scream, reminding the farmer that it is no longer time to dream. With my beak, I scratch for something to eat. And if that fails, I usually search the soil with my feet. As he steps out, giving me crumbs of feed, I get filled with joy not knowing that someday I'll be the meat. You see, when he feeds me, it's like he's investing. Because he knows he's gonna get my little chickens. And from my womb, he's gonna get generations that's gonna feed his generations. He is like my God. He controls my destiny. I am a caged bird, let you believe that I'm free. And even if they do release me, I can only be free to a certain limit. I was fed stories of equality, yet they still behave like supreme beings. So how do I have the right to freedom of speech, yet I can also get arrested for what I choose to speak? You see, the farmer doesn't really care about my dreams. I'm never encouraged to explore the skies nor spread my wings, but rather, I'm always encouraged to continue being a slave. Name or hate the farmer, that's my duty as the head, so I should behave. You know, it's funny. How do I always say, you shouldn't get involved in family matters. But somehow, I'm always involved whenever they have to appease their ancestors. My blood boils in sync with the water that's gonna be used to pluck my feathers. An unholy, unchosen, painful baptism still hurting me even further. As my eyes lay on the knife, my life flashed before my eyes. Because at that moment, I realized that once again, I'll become the sacrifice. Sengumuntu nje usenjengomshwalense wokufa. Lo mntwana olele la uyayikhokhela indawo yakhe yokulala. Izolo ngihlangane nephupho lakhe igqoka inzilo emnyama. Nalo lithi kalisikhethelanga lo mntwana. Wasikhethela yena izindlela zakhe zobumnyama. Mina kumntwana ngikwazi ukumhlobisa ngamanga. Ngoba nalo ngaphansi kwamathanga ubegodla ukufa okuyisimanga. Uma elala nabo bebangcwaba.
ube ngabatshela ngesifo sakhe sengculaza mbayimbayi usinenhlanhla abanye abantwana ebabulala uma eqhamuka umhosha senandi bikhala ngendlala ithi intombazana wasilambisa kangaka nathi siphela izinyanga ungahushilanga mntwana nokuthola kusamqomo usinenhlanhla uthi uphupha iziphoki zimdlwengula zimphuca nale iqwayizayo imadlana ulale phenduka usephendula isibasa amadimoni isibasa ke semizwa sesiyasha manje uthi ngathi sekuxabana amaphela nezintuthane uthi udinga inkomba indlela ngoba usengahamba noma kunini emhlabeni sakho zibhadi salika sasekuthuleni sathi intombazane la kusemhlabeni akusikhe emahashini mawujahipile shesha ufika qala ethuleni ave kubuhlungu ukuba ilunga lesibungu sakwamaziphathe ngoba isitokufela sakhuluma sihlukana umphefumulo uhlukana nenyama izinga lokuqwayiza inanda usenhlanhla libeke kwesinye isigaba uthi udayisela belungu kuphela ngoba bona baphokha amabala ngazokudayisa kanjani ubuntu bakho umuntu wakuphutha umhlaba bawathi ungamkhaleli umntwana umshaya kufanele umhlaba ugulela ukufa namhlanje usenhlanhla umbhede umfase ngamaketanga engculaza uthi akasakwazi ngisho ukuphakama ukhwehlela igazi elimnyama kanye nokunye okuyisigaxana nalo yamliso ngenhla kombhede ngasekhanda likasenhlanhla lo yangwalume kasenhlanhla imbuze yambhelela ngabini kwalasha naye ngambamba evele ngamaxalaba ngaphansi kwamathanga kasenhlanhla lo mlisi semaneshalaza la endlini uyehle yenyuka ucela ukuphuza amanzi uyawa phansi uyabamba ubamba amaphapha akhe uphenqa amakhasi okukhathala kwakho usenhlanhla malume mana namcela uhlambuka abantu uthi usenhlanhla bengazi ukuthi umzimba womuntu wesifazane uthi awufani nezintonga zeJericho ngoba mawungahloniphi uyawa usenhlanhla ubambekile emphefumulweni uthi bengazi ukuthi ukubulala umphefumulo ongenacala kuyicala emphefumulweni bakuthi siphumeni enyameni singene emoyeni ngoba enyameni kunemithetho yokuphila kanti emoyeni ukuphila kungumthetho ngenyameni abantu bakholwa ukubona kanti emoyeni ukukholwa kungukubona uyele mzima wakho noxolo ayemani amagumbo omzwakhe uJehova engumalusi wakhe yena eyimvi amadlelo akhe bahamba wayemkhulekweni wasihlanganisa nomveli nqangi ephila naye enyameni ephila naye emoyeni ebambisana naye endleleni ebambisana naye emadlelweni alihlaza amasheri Sebuloni Rubeni Olevi Juda noDani Nafetali noGadi athi noxolo umzimba wakhe uyinyama yezitolo zabasali kanti ngaphakathi usekhobongo kufana noJambasi iziphindelele kumoya uphansi lithi kuyele emzini wakho noxolo athi noxolo inkingi igoli limbophile lesihlakaleni wema wasibeke esibukweni waxoxa izinkophe waxoxa bonke wathuza ngathi bezivalele uqinisile bebanjwe ukudla kufaka emngamfanele Ngumaqoma ngesibaya ningikhobela ngamawashi mina nguzulu ngumaqoma ngesiphanka kusuka phansi kuya phezulu ngumagqokile obona lentombi eqolwayo nginkunzi malanga eJorgeous uma ngifika emakhaya ngisana mfana ngithi gas ngiphoke ngithi gas ngiphoke ngithi gas ngiphoke ngumaphuzu isindoda ezincane imanga ungitshela wena ngempela usihamba ngesinyawo ngishona ukuthi imali mphula ingubo ingene kumina kanoma ungayifuna nawe mina engiyadlala ndoda umdala hamba uyosebenza imali ngempela usungaqoma umakhalela sikhona indoda ekufanisa nenkanyezi mina ngikufanisa nemali ngoba amadoda angempela angasabi ukulobola ashaye indisho ikhalile iphindelela kumaqaphu nakusale kudela unina ngumpumelelo ngumkuzimalanga eso ngibhala inkonzo esiteji ngigilela isimanga ngisigwisa kudala ngumaqoma ngesibaya ningikhobela ngamawashi mina nguzulu ngumaqoma ngesibaya yazi uyazibuza yini baba umzobo osukhuluphala kangaka enyama sengajwayela ukosa njengempela yena ekhaya sengajwayela ukonka hayi ngoba sisuke sichoma sebenza kusakhanya ngigagu ngumdwebi weyithombe magama
amagama uma ngiwaphimisa uyawabona abhaliwe ngosonhlamvukazi ngiyincazelo yendoda engagwini ngiyakwesaba ukuba ney'nkonzo ey'ningi ezinencazelo eyodwa ngumzukulu ngugudlubona ngudubukuda ngulandelwa zintambi mabemkhulu ngumshana akakwazi inqubo omalume bemgudla bethe wena kusikho kini ngithi sona khona kini ngithi khona kini ngidlubu ngihambe ngiyofuna ikithi nakhona abafike bangiphike kusho ukuthi ngiyinzalo yasemgwaqeni ngaze kuhlukunyezwa abantu abangisizile empilweni ngigagu umdwebo wey'thombe amagama uma ngiwaphimisa uyawabona abhaliwe ngosonhlamvukazi igama lami Jadi, gimana sobat? Owa, isabana tanyega wena na utanyega yona. Gimana sabana? Sana ngifuna ukukukhumbuza ukuthi mina nawe sisuka. Siphuma lapha kwamama uyangichaza uyakhumbula ukusuka ukuqala kumina ukuthi ngithanda wena ngamdlisa fana. Awukwazi ukuzondisavana kuyona yakwazi ukungenza ukuthi ngibone ukuthi umuhle kangakanani. Uyazi ubuhle bakho kuphelelisiwe uma nginesavana ngakho-ke mama. Nimamani nesavana. Ngoba isavana ithi angiyeke wena nawe uthi angiyeke yona kanti nasengiphenduka izitha nimamani nesavana. Laphana ubaba uyangichaza siyaphilisana asazana amagama umfowethu ubafo ukushiya kwami isiphuzo ngiyothatha amanzi ngithenge ubafo noma sesiphuma singaphuma sigibele ipolo fofoma imphilisana manje ukuthi siyazana kodwa sogcina sifikile ekhaya inhliziyo zethu laphana sikhezekile asifuna amakholo asinawo umoya ongenaso isiphuzo siyamthengela udadewethu ongenaso isiphuzo siyamthengela ukuthi uholo ubanike siyobona mhla siyehholile laphana sesifayisana ngokukhokhela ekuseni bafo kanti dade nimangane nesavana ngoba njalo lithi ngeke wena nawuthangeke yona kaze naphenduka izitha lingalamanga sanona inhliziyo ithanda lengathande khona ithanda lenganakekelwa khona ngcono uma ngave ngidinephu ngiyakwazi ukukhohliseka ngothando lwamama ngicacile nephu yabawa ngicacile nephu so wona sitha sami injani impilo namhlanje ngitheke ngizwe nje ukuba injani inhliziyo oqhilazeka kwazise sitha sami okuhle nomusa kuyangilandela ngibonga uJehova okwazi ukudeka itafula elihle kangaka ngaphambi kwazo zonke izitha zami ngidle mbekele sawubona sitha sami sawubona sitha sami uyibona lemina yokukhanka ilinganga konke nabantu kabasoze baphumelela ngokulingana sitha sami ngibonga umphela umgodi ngisaphila ngiyasibuka zonke izitha zami zingena ngaphakathi hey sitha sami ukhona bakhe enhlizweni yami udlala indima enkulu kakhulu sitha sami ngaphandle kwakho angilutho hey sitha sami ukuba khona kwakhe enhlizweni yami udlala indima enkulu kakhulu sitha sami ngibonga phansi kwezitha zami zambali ngibonga ngikakancane kokwamakhala ngibonga ukukala kwakho ngamehlo kwamanzi uphuthu hey sitha sami ngithake ngisho nje ukuthi uJehova uyaphila kasozavuma unyawo lwami usithe waphumejele wena mali ngaka useqashe 3 wamakhamera le mali zohamba nani le mali zohamba lapho uqashe ngisho ituthu cabanga nje usithe umoshiwe into ayicabanga mengiphuma ngiqashe ituthu etshele kunzima yezwa kunjena wethe ingazi ngayihalele ituthu manje ayikho wethe ngale phathi into oqala engiqashayo ituthu usithe awuvele mfethu ushaye ngisho isikoti impilo iyama ejele yenza zaphupha nini ikoti babi ikoti zakhulu umlando uyaphuma wena bakutshelile athi sizawukuza kadala wena waphuma wathenga isikoti uyasiweyo uzoshaya iphathi
mfethu sesishonke sithi happy birthday. Hey uyitshela ukuthi uzokuma ndele. Usushonda ngeCresida noWinnie. Mfethu wami ngizosho ukuthi sengiyimele. Sengixoshile umuntu somahlaweni. Kunini sinesi split imali. Fiki ondle bayithola iphelele mina fanele ngikuwe nomsebenzi ngani zami phela. Lapho asungahamba but sesi right. Besizobonga ukuthi uqashe ngisho intuthu. Tshele kunzima yezo. Noma uphumuza kobhula. Aqashe intuthu yakho. Hey. So ngoba nje bafethu umsebenzi mncane ukuthi angizobuyela kufike negoli la. Ubatshela njalo ukuthi nguwe ecobezelayo. Uthije ngisekhaya. Akekho umuntu engathayo. Ofake ngomsiyaphuphisulu lathi. Wena ukushaya impela noma usebenza ngadiye. Ubulelo meke. Uhole izinto. Uqoki salary. Abantu bethola angivele ngahambe yazi nakhona uzoqoke front seat salary. Oba sixoshwa ispotlight sixoshwa wena. Thanzi savele. Oba lokho bathe abafuni yazi. Abanye sizomkhoza kanjani. For sure seven group ka WhatsApp. Kodwa lokho. Bakanayo le. Bane yabe eceleni. Athi wayifaka olengubo. Chamkhuze sidu ntanga yakho. Noma nawe uboshiwe. Noma lengubo besistayeleni ngo-96. Waboshwa wayibekelwa hotela. Waphumisa kulingana. Manje sisawazi-ke methula ayiyabona mfethu spotlight intuthu asaniboni. Ngiqala ngakuperforma ngathi ngisesigodlweni. Indaba zami ugogo wakho ay for sure zikhona sangoma silethuzi yabuka sangoma izitsha ngabo labahlase zwabhulile sihleke ngo6 seyimane ihleli okay bafowethu la sheta njengoba bengizolingelela ngisho ukuthi yabantu la sheta samukele ihost yethu uJustice Lubega. Recruit. Atutunyo baba. Show mate. Anshelen Tanzan mama. So kushuthi bafika ko bank manager babuza ukuthi imoto ezilashaqala. Ngoba isikhathi ukuthi ama Olympics kufanele kuqale ngo-3. And sonke besibuza into eyodwa why kufanele nalo suku phezulu. Ukukho usibuphula abantu abadala hayi isikore iPirates sathatela sonke ngoba uBlack Coffee siyazazi indlela usedlaleko hayi sikubana sonke sibe siyabuza why eswenkile usalala sonke ibonding nje hayi kushuthi ke bamshaya lo yena bambe iPhone angithi bathe mabe isession iPhone kwatholakala lo muzo ogqekeziwe abona ila ngiqale khona mina ngabona no lento ye-rate ijulile. Abinenanda kade ngaqala ngilale. Ake ahambeke namabhayisekili. Bayibuza-ke le nto manje ukhulelise ubani? Sebenzeke laba abashadayo. Akula besekulethu umngcwabo kufanele uqale. Mina into engiyibuza ungene kanjani ngithole incane ngesimbi. Manje wonke manje umuntu usemile ufundisi phela iphasile. Ayike shuthi kwabelethana. Baba wena. Ngiyayizwa lento engishoyo.
Abantu abadala bala abasazi noma sevuka ushukela. Kambe injeni engayisho. Yashisa le light. Ile nomela. Ya ngeke ngene la. Akazi noma mhlambe sibebe accident. Ngoba mama umhlale very light mawufile. Yithi mina ngangena la promise la. Shuthi iqiniso ukuthi imisebenzi yakhe yakulandela. Yahleba nasezulwini. Okalethe. Yena ngane ndawo ukuthi ngisho njalo. Waze wasweka. Azokubezela noma ngomnyama. Kana ngithi le light esama disco lights. Yabona ukuthi lapho kukhanyisela. Okay guys, you guys are ready for comedy, so kade benishizo siyayiqala nge-comedy manje sizoyivalale. Igama lami uJustice Ubheka. Upro ngamazi ngisashadile sengize ngadivorce ngisamazi. Noma ngidabukela abantu bengikhuluma ngedivorce bangidabukela. No baba kuhlungu kusaqala. Ngaphatheka kambi ngayibulala. Uthi icebo lethu angizoqala yona. Kufanele uyibuze ubalomela manje. Nawe sengiright sekwadlula uNkulunkulu wangibusisa sengithandana noma wengane yamandla. Hayibo akuyena manje. Ubhekeki. Uright baba. Ngazi bashukana kanjani. Ngiyafisa babweni hayibo. Okay, so this is a comment, guys. All you have to do is to actually decide to say pro. Okay, let's do our show, guys. Cause so late, siyahamba siyahlela one way. So asiqaleke samkeleni our first comedian. Ladies, ayibo. Ngiyabonga ukuthi ubani. Okay. Are you ready for your first comedian? Yeah. Give it up. Ngiyaqala ukuphefuma naye manje ngiyamkhola. Yeah, awumuhle nokucobezela. Shayzana, make some noise. Welcome on stage. Umzwaseme. Ngithakazele manje. Isho ngithi awuseme umbuyazi unjonje umsweli isinona andikaze ngikikize nami lezi zingithakazela ngizazi sengayikhulisha nami. Yabona kodwa manje ngikhathele abantu balokho bengabazi ukuthi ngowala eSouth Africa bazi. Mina ngikhathele ulokho ngiyiprove. Ngowala ngazi kahle ukuthi yini le mina. Yazi idole elincane. Mase ngiba serious ngeke kodwa manje njengomuntu abantu abaningi njengoba bengabazi ukuthi ngowala abazi ukuthi kwama founding members e-ANC kwakhona umuntu ekuthiwa uPixley kaSeme dala ngo-1912 founding member ye-ANC kwakuwumuntu wakaSeme kodwa mina sengiyakatshazwa manje ukuthi ngowala abantu abazi nje bekuthiwa abantu bakaSeme abekho mhlawumbe bekusanomadlululo la eSouth Africa yabo nje bekuthiwa Seme abekho abe sonke siphethe amadongobasi la yabona nje upro njengoba ehosta le birthday comedy show Mekuthiwa Seme abekho mhlawumbe ku-garden boy nje kwazi ba ngiyambona nje nacishe kumfanele cishekele ngakhona yabona nje kodwa izinto seyishintshile la eSouth Africa manje kusafani naqala angazi noma benazi ukuthi la eSouth Africa isho nabantu besilisa sebevumelekile ukuthi bashintshe ibongo bathathe ibongo zomakoti ya sekuvumelekile yabo maduze nje kodwa mina abantu engibasolayo bazoyenza lento le abantu engibasolayo bazowenza lo mkhuba lo ile genge yama interracial relationships laba bajola namandiya kakhulukazi ibona bazoyenza lento maduze nje sekusele kancane
ukuthi sibone abantu ethiwa othamsanqanayidu. Cabanga nje mfethu mekuthiwa wena oshintsha isibongo wapha uthamsanqanayidu yo impilo yakhe angenisa afana. Cabanga nje ukumiswa amaphoyisa for speeding noma yini lokuyenza. Amaphoyisa ngiyasecela isho no drink azocheck ilicense athi thamsanqanayidu. I understand ukuthi ni depression. Uzokuthiwa ukuthi constipation. Yabo ngathi ukudla okumnandi. Yabaleleka into engaphathi nombaleyo. Thiwa ngi-anemic. Yabo abanye abazi u-anemic nje mhlawumbe ukuthi enye ibhasi nje efikayo. Nina-ke noqhubeka niphathe uphenyane niphathe uzagi. Vele ukusika manje semiyeza. Kunento engiphathe kabi kade kuthiwa ubujustice sicela uzinhle kwasipho abantu besifazane. Belijathi izoqhamuka usisomngahlo omuphi ufuna eqhamukela mina. Ngifana naye impela uJackie Chan ebhlukela ngikuya. Ngiyazi abanye bayasho nje. Nanokuthi into kumele ni-understand akuwona wonke umuntu olandela igama lakhe ngozidla kona konke okuhle uzokuthola kumina. Ukhona ovusumusi la kodwa bahlele emqashweni. Mina ikinto mina nje ngokujola nami umuntu omfishane mina ngiboshi nje yabo ngithatha nje mina ngifika nje 100 yazi mina ngongikhipha 100 rand awudluli mina uyangithatha ufake eKGC ungithengele ishwama la 35 rand eno cheese hlale phansi ngidle uthi reboost ngidle ngibhodle mase ngihamba ke mfethu umuntu wami engithengele ingishi nokumbila ihamba idlala yabo futhi manje besilisa nazi ukuthi manje sibiza ku date if ngibele itaxi ngo20 rand mase ngibuye itaxi sokusu 100 rand ayifani ukufika akuhamba ihlombe yabonize ngibone ukuthi umuntu osifazana mozayena uba na something inyoka yamuyezi iapple ivi okonvince uAdam ukuthi abalidle fundani abayiBhayibheli linezinto eziningi ezifihliwe engayiboni bengisasho ukuthi into emnandi ngokujola nami yabo uthi moqeda ukumthengela umbila uhamba idlale ugoduke ngihamba yabona nje mina bethu ngisho ukuthi ajola nami mina angiyiboni ngikule stage so GBV sokushawa ngoba ngisho ngahamba inyanga yonke umuntu wami ngibuza ukuthi zidle kukephi bahamba ngabuya ngizovela ngithi no dingo kephi izinyo ethi 2 months uzongikhola because ngibukela la yakwento efishane bethi ngibukela la yayikhona manje ngiphatheke kabi amajite round ngithola ukuthi ayalwa abangistand nje incane umuntu usisi westand phela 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 incane exabelisa abantu